emini. Ngibuka le ndaba kaverse 1 kaGenesis 49 uverse 1 ethi and Jacob called his sons and said, gather together, that I may tell you what shall befall you in the last days. Ngibuka leli gama ka-last days, igama ley'nsuku zokugcina, indlela ibandla lenkosi elixoveke ngayo ngenxa lelo gama nje. Kanti leli vesi yazi ave li-straightforward. IBhayibheli liney'thunzi, liney'ngathekiso, linehaba, linalokhuya nalokhuya. Kodwa kuleli zwi yazi ave li-straightforward. Wabiza amadodana akhe wathi buthanani ngintshele okuyonehlela amadodana akhe. Uyazi bazalwane, i-audience relevance isishayile. Asiwona amadodana akhe, wabiza amadodana akhe. Kwakuzokwehlela amadodana akhe, meaning kwakuzokwehlela u-Israyeli, isizwe sakhe, physical Israel, abokhalo lakhe abaphuma kubo, not us, indlu kaNkulunkulu yokomoya esiyiyo thina manje. Bazalwane, kune-key of interpretation of the Bible abathathu aba-very important. Uma ulahlekelwe yibo, ulahlekelwa i-context and the content yonke, the meaning, the gist, umongo wonke wendaba. IBhayibheli kufanele umu-interpreter unaku i-audience, ukuthi kukhulunywa nobani, unaki i-audience. Kufanele unaki i-language used. Kunabazalwane abayizonde kabi lento yokuthi kufanele sifunde isiGreek, sifunde isiHebheru. How can you interpret inkulumo yomSuthu ungafuni uqonda ukuthi sithini isiSuthu uma sithi, uthini umSuthu, uthini umXhosa, umVenda uma ethi usuke ethile. Ufuna uku-interpreta inkulumo yalesi sizwe kodwa you hate ukwazi ngolimi lwaso. Hey bazalwane, kodwa ngihlekani Nkosi yami. Ngithe i-audience, i-language, isikhathi okwakukhulunywa ngaso, isikhathi. Sibanako now baseBhayibhelini. Those nows are no longer now of us now. Hey madoda, hayi ngiyaxoxa. Bengisatheke i-audience, i-language yombhali yalo okhulumayo nalaba akhuluma nabo, i-culture yabo, isiko labo, isikompilo labo. Balulekile leyo nto leyo. Isikhathi, bengithe isikhathi kubalulekile kakhulu. Singayifake ey'khathini zabo, singazenzi leya audience ababeyiyo. Bazalwane, kusukela ekuqaleni kweBhayibheli kuze kube sekugcineni, thina singena ngasekupheleni amapheji mhlawumbe sekusele 2 noma 5 kuyimaqala iTestament Elisha. iTestament Elisha aliqali kuMateyu bazalwane, aliqali kuMateyu. Hey, liqala kudala kude kabi, liqala kude kabi. Lihamba iBhayibheli cishe liyophela singekho. Sengisho mina thina manje, angisho laba baba nenhlanhla, ngabe kuyinhlanhlana kodwa ngufisa ukuba khona ngalesi sikhathi kwakulotshwa ngaso. Kwakukhona ngisho ama-tribulations, angufisi ukuba ngalesi sikhathi. Sisesikhathini esingcono kabi thina manje, noma ukungazi kufisa ukuba, noma ukungazi kwethu, ukungaqondi kwethu, uku-interpreta iBhayibheli correctly kusenze size sifise ukuba yileli abandla laqala. Yey, mbonga uNkulunkulu ukuthi you are this now church of this generation. Kwangabhediwe lapha, kwangabhediwe. Isikhathi sabo sasinzima kakhulu.
yiso lesisikhathi uJesu akhuluma ngaso ukuthi uma singafinyezwanga kwakuyo angisazubeka kanjani ukuthi kwakuyo bhubha nabakhethiweyo khona inkulumo enjalo. Ngiyazi ngabafundi beBhayibheli niyangizwa ukuthi ngifuna ukusho siphi isikhathi. Leso sikhathi kwakungesabo bona, thina sikho kuleso sikhathi. Thina asinasikhathi thina sidinga ukuthi sifinyezwe. Isikhathi sethu thina esikuso asidinge kufinyezwa bazalwane. Hey Nkosi yami. uMatthew 24:22 uthi uma lezo zinsuku zingafinyezwanga bekungesindiswe umuntu, kepha ngenxa yabakhethiweyo lezi zinsuku ziyakufinyezwa. Asingeni kulezi zinsuku okukhulunywa ngazo la bazalwane. Ayisekho i-persecution yamakholwa manje. Iy'nhlupheko ezisehlelayo thina manje njengabazalwane zehlela wonke umuntu. Iy'nhlupheko esikuzo that we undergo as ibandla in our time, in our generation now. Akuzona iy'nhlupheko eziyisimanga ezingabehlela abangakholwayo. Zehlela ngisho iy'hlobo zethu siyazi, nomakhelwane bethu, nabo bonke abantu. Ayiseke iy'nhlupheko okwakukhulunywa ngazo la uJesu ayekhuluma ngazo. Wayekhuluma ngazo iy'nhlupheko la ziyokwehlela le audience ngoba wayezobuya ngesikhathi sabo laba uJesu laba in this generation, not us. Hey Nkosi, hayi ngiyavuma, ngiyayifaka nami. Kusukela ngaphenduka eside isikhathi bengayazi lento ukuthi uma ungumfundi weBhayibheli uyisikhonzi sendlu kaNkulunkulu, ungumzalwane wonke umuntu in all our levels, noma ikuphi la uNkulunkulu akubeke khona, you must know the exegesis, the correct exegesis, interpretation of the Bible. Consider time if you read the Bible. Consider the audience. Ukuthi kukhulunywa nobani, kukhuluma ukhuluma nini, kukhuluma bani, usebenzisa yiphi i-figure of speech. Ufanele uyazi each and every figure of speech, wazi ukuthi imelele ucezu lwenkulumo lumelele yini efihlwe lapho. What is being shadowed kuleyo nkulumo leyo. Manje ke iBhayibheli lithathwe linjengoba linjalo lalethwa endlini yenkosi lingahluziwe. Uyamcabanga umuntu owenza utshwala avela aseva abantu ngabo bunjalo kungahluziwe. Ileyo nto enziwe ezikhonzi esiyenzile ngiyayifaka nami ngoba uNkulunkulu mengiphenduka bengisathi ngoba uNkulunkulu uma ngiphenduka nami wangifaka enkonzweni, wangikhethela inkonzo, ngisempini yobulili. Isitha esengifake empini yobulili. Ngini njalo ngingena empini yobulili yokuthi ngowesifazane angikwazi ukukhonza ibandla, kube khona abagweva nepulpit ngenxa yobulili, bephasiswa ubulili. Nalapho njalo shawa zikhathi. Uyabona ukuthi kuney'khathi la ubulili bami bake banqindeka khona. Kodwa uma iBhayibheli linga-interprethwa kahle, kubonakala ukuthi sikusiphi isikhathi. Sisangishaya namanje isikhathi esikuso as a woman in the church. Do I serve as a woman or I serve as a servant, a spiritual somebody? Bazalwane, if I serve a church now, I serve abazalwane as a woman or I serve as one of the servants. Bekufanele ngani wesilisa asikhonze njengendoda engasikhonzi njengesikhonzi? Uma kuke kwacaca ukuthi sikusiphi isikhathi manje, biyophela yonke naleyo mpi ngenxa yesikhathi. Amen. uPaul nebandla lokuqala ayekhuluma kulo wakwakhuluma izinto of the future as if they have started operating.
writing. Wayekakhomba izinto of the future which were not yet in their time, which were still to come, which were still in their future. Kodwa wayekakhuluma izinto of their future, ayikhulume as if they were in operation by then, by the time of speaking. Akhulume ngazo seziya operate, kanti were not yet in operation by then. Yabona nje la Galatians 3:28 kuthi akakho umJuda nomGreek, akakho oboshiwe nokhululekileyo, akakho wesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. It wasn't like that exactly by the time of speaking, by the time of writing. Owesilisa nje wayesengowesilisa nje neposition yakhe ehlukile nendlela yokusebenza endlini yenkosi ngaleso sikhathi. Yabona? But thina now we have reached there. Tina, we are no longer pointing to the future as the first church, as the initial church, as the church by the time of speaking and writing. Yabona? They were futurists. They were pointing to the future then by the time of speaking, of writing. But us now, in our time of reading, now, we are no longer pointing to the future. We have reached the prophecies. The prophecies are fulfilled. What they were dreaming about, ababekulangazelela, bethi they can't wait. Thina siphendukele kuko, sizalelwe kuko, sizalwe ngesikhathi sakho. Ikuthi lezi zinto sivele sayicabanga, sayikhomba le lapho kuthiwa khona isezulwini khona. Kanti izulu is very spiritual. It's very spiritual. To be there. But it's with us. It's in us. Sifuna liphi izulu eledlula ukwehla kaNkulunkulu uJesu noyise azohlala phakathi kwethu nomoya ingcwele. Oh madoda. Bazalwane. Khona izulu esalikhandayo thina eliphysical. Kahle izulu esalikhandayo la emqondweni yethu likhandwa indlela intshumayelo eyibekwa ngayo, likhandwa indlela ikhonzi eyinterpreta ngayo iBhayibheli. Lithe siqonda ukuthi is the spiritual realm, spiritual world. Kodwa laphinde futhi musulibuka kahle izulu esilikhandile liphysical izulu esilikhandile. Ngoba kunezinto esikholela ukuyoyibona, ukuyoyithinta, ukuyoyiphatha. Ukuyohamba kuzo. Nkosi yami, kodwa nje and lento iyasixabanisa maye. And lento iyasixabanisa ayincane. Izulu is a spiritual world which we cannot touch. Kodwa besazi usikhona izinto esiyothi mesifika kulo siyithinte siyiphathe. Kunabantu besazi siyobathinta, siyobaphatha, siyofaka izandla ngisho kuJesu silindele ukufaka izandla emanxebeni. Hawu bazalwane, bebafowethu asiphenduke phela. Hawu bakithi usungabambe lentulo, uthini ngeBhayibheli, uthini ngezwi lenkosi. Hawu bafowethu, ngithe interpreter iBhayibheli kuno key aba very important okufanele uthi interpreter usebenzise bona. Ngase ngibala nesikhathi kulabo key. Awulalele la. Hebrews, amaHebheru, chapter 1 verse 1 no 2. uNkulunkulu esekhulumile endulo isikhathi leso kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi ekugcineni isikhathi leso
kwale mihla isikhathi leso ukhulume kuthina i-audience leyo ukuthi kithina abantu abathile is a group of people ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Kunesikhathi sokuthiwa endulo wakhuluma kokhokho, akubona njalo okhokho bethu bafowethu, akubona okhokho bakho Mzulu Mxhosa, Mshakane, Mpedi, Mshayina, Ndiya, Mlungu, Oyibhunu, no Ihloboni, France, in akubona okhokho bamaJuda, only okhokho bamaJuda. Umjuda lokho oluma la ukhuluma namaJuda, yikho ethi okhokho bethu. Ake ngiqhubeke uverse 2. Egcineni kwale mihla ukhulume kithina, lo kithina usho bona nalaba xoxa nabo webazalwane. Noma ngakhona lapho sithola sesirelate khona la sifunde sizwe siyarelate, kuyavuma, siyangena, kodwa sikuvume siqonde ukuthi khona ekhuluma nabo by the time of writing. Ena ekugcineni ufanele sazi ukuthi ekugcineni kwani, kugcinani, kwagcinani khona isikhathi esibizwa ngisiwa ekugcineni abazalwane abangavumi ukwamukela ukuthi kwaba sekugcineni phela ngempela. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Kwaba khona isikhathi okuthiwa esawoyise esokhokho babo, kwakuyisikhathi lesifanele siyazi imibhalo ebhalwe kuleso sikhathi. Kube khona isikhathi ibandla elalibhala likuso, bese kuba khona lesi sinesikuso thina njengamanje. Ibandla lalingekho esikhathini soyise balo, sokhokho balo. Lalikusiphi lona ibandla? Ibandla lalikusiphi isikhathi? Lalisesikhathini esiphakathi nendawo. Ibandla ngalesikhathi liqala kulotshwa la lalingekho kwi-old yet, lalingekho kwi-new yet. They were in the transition. They were from the point to a point. They were from the certain point, the old covenant, isivumelwano esidala, futhi they were not yet reached the new covenant. Yabo? They were in transition. Besayikhomba izinto ngoba beya kuzo. Thina sifike sekukuleso sikhathi ke thina. Asithi ukukhomba phambili. Asikho ke isikhathi ibandla especially ikhonsi elinga sazi njengalesi se-transition. Ikhonsi zashaywa leso sikhathi leso. Savele sazi nje khona Old Testament, khona New Testament, bese kuba khona iy'nsuku zokugcina. Yabona lesi sikhathi esiyi-transition isekupheleni kwey'nsuku, kwakuyisikhathi sey'nsuku zokugcina. Babe sesikhathini uyamuzwa nje mekhuluma lo mzalwane uverse 2, amaHebheru 1 uverse 2, uthi ekugcineni, babe sekugcineni bona bacishe babona konke okwenzeke ekugcineni. Not all of them, abaningi baphela imihla yabo before ukugcina, kodwa bakhona abangofakazi bokuthi bekulande ukuthi kwenzakalani kuphethwa lesi sikhathi esasibizwa ngokuthi isekugcineni kwey'nsuku. Asikho ekugcineni kwey'nsuku thina njengamanje, azigcini iy'nsuku zethu njengamanje. Sikwi-infinite, sikwi-everlasting. Thina isikhathi esikuso njengamanje aselanywa esinye, asizukwelanywa esinye.
isivumelwano sokuqala sasinokuphela. Lokhu uJakobe lapha esikufunde ekuqaleni ngiqala ukukhuluma Genesis 49 verse 1 athi wozani nginilandise ngintshela ukuthi yini eyokwehla eyonehlela ngey'nsuku zokugcina. Wayesho zokugcina kwesivumelwano abakuso, isikhathi abakuso. Kwathatha-ke iminyaka, thousands of years, kungafikwa kuleso sikhathi. Silokhu sikhonjwa ngey'profethi, silokhu sikhonjwa ngey'profethi, silokhu sikhonjwe njalo ngey'profethi, bedlula abasikhombile, kwaze kwakhona asebekhuluma sebekuso, sebethi kulesi sikhathi sokugcina, sebethi thina. Abapostoli nje baphila ngey'khathi zokugcina, nebandla lokuqala laphila ngey'khathi zokugcina. Sagcina saphela. Aselanywa yilutho, selanywa yini iphakade. Selanywa isikhathi esingelanywa. Isikhathi esikuso thina isikhathi esingakuphela, unlimited. Yasishaya ilanguage bafowethu, yasixabanisa ilanguage bafowethu. Khona amagama athi mechazwa manje asusa omkhulu umsindo ebandleni lenkosi, endlini kaNkulunkulu yokomoya, emzimbeni kaKristu. Bazalwane, lapha la chapter 3 kumaHebheru verse 5 mekhulunywa qalwa ngendala, uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceku, kuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Verse 6 usikepha uKristu uthembekile njengendodana phezu kwendlu yakhe, esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi. Uthi siyindlu yakhe thina, usekhomba ibandla, siyindlu yakhe yokomoya. Kahle ibandla ngeke uzulikhombe uthi nanti indlu yokomoya, kubhaliwe nje in black and white, indlu yokomoya. Ngeke nje ulikhombe uthi nanti. Yingakho uNkulunkulu kweyindawo athi kunesisekelo esimi isiqinile, sinophawu. Madoda ngakhumbula ubaba wami, madoda. Athi kunesisekelo esimi isiqinile sinophawu, uphawu lolu luthi inkosi iyabazi abangabayo. Bazalwane, imnandi lapho ikhulula ngisho abantwana benkosi sebekuchithile, sebekukhahlelile, sebakuphosa lapha. Umusele nje wazi ukuthi knowledge is power, knowledge of the truth is power. Ukuthi kunesisekelo esimiqinile sinophawu oluthi inkosi iyabazi abangaba. Inkosi Amen. Bazalwane, washaya uvala ke lapho uNkulunkulu wenza uvala. Kunesisekelo esimiqinile, lesisekelo sinophawu oluthi inkosi iyabazi abangabayo. Ngiyacabanga ukuthi 2 Timothy chapter 2 futhi ikade ngagcina ukuyifunda leyo ndaba. 2 Timothy chapter 2 cishe verse 20. Ake ngiyibheke bazalwane. Second Timothy chapter 2 verse 19. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu sinalolu phawu lokuthi inkosi yabazi abangabayo, nokuthi yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho konke ukungalungi. Imnandi le ndaba. Yilowo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho konke ukungalungi. Impela lapho ukuthi yini ukungalungi, lo wonke umuntu efaka okwakhe ethi nalokhu kungalungi, bekhomba izinto bethi nalokhu kungalungi. Siphambane khona lapho nje, kuphanjwane khona lapho nje, ukuthi nalokhu kungalungi, nalokhu kungalungi. Bazalwane,
kodwa isisekelo senkosi simi siqinile, sino-power, is sealed. Uphawu is a seal. Isisekelo is sealed. Ngeke kusabekwe esinye, ngeke sisashintsha. Inkosi yabazi abangabani. Mana isibindi nje, ungakhathazeki. Be strong. Be courageous. Be courageous. Knowledge of the truth.